Molweni ninjani, nikhuluma noMakhosi Umkhize. Ngicela ukubingelela kuzona zonke inhlobonhlobo zezangoma nabantu asebethwasile nabantu abangakathwasi. Namhlanje ngicela ukukhuluma ngomuntu ohlukumezekayo, obandlululwayo, obandlululekayo ekhaya, enkonzweni la hamba khona uyabandlululeka. Kodwa yena unabantu abadala. Lento le iyenzeka kumuntu, ngisho ngathiwa akabalungisa abantu abadala, uyazazi noma akazazi ukuthi unabantu abadala na. Iyamhlupha lento le, uyabandlululeka. Kakhulukazi kuba buhlungu kakhulu uthola ukuthi umuntu ubandlululwa umzali wakhe avundle kuyena esiswini, ubaba wakhe okuyena omlethile emhlabeni, umndeni wakhe la engabe uphephela kuwona, engabe ukhalela kuwona, engabe iwona omfukamelayo ngaphansi kwamakhwapha, kodwa kube iwona ozombandlulula. Lento iqala kanjani ukuthi umuntu agcine ebandlululeka ekhaya, azizwe ukuthi cha ngabandlululeka? Noma kunjalo, before nje ngize ngiye ukuthi iqala kanjani, noma kunjalo khona ekhaya, noma kuthi umndeni mkhulu kangakanani, angeke kodwa uNkulunkulu beni nabantu abadala bayenze leyo yinto ukuthi bangakunikezi nomuntu oyedwa ozoku-understand. Uyaba khona umuntu ozokuzwa wena uma ukhuluma. Kuyenzeka bakulethele yena emndenini wakho, kuyenzeka bangakuletheli yena emndenini wakho, kodwa kube umndeni wakho wokomoya. Umndeni wakho wokomoya umndeni okanjani-ke? Umuntu mhlawumbe umakhelwane, mhlawumbe umthole enkonzweni, mhlawumbe umthole emsebenzini, mhlawumbe umthola kephi la umthola khona. Umndeni wakho wokomoya osuke umphiwe uNkulunkulu, futhi kusuke kufanele ukuthi umhloniphe lowo muntu lo, wazi ukuthi ubalulekile kuwena ngoba uNkulunkulu usuke ekubekele yena ukuthi wena uzokhala kuyena njengoba esuke ku-understand. Futhi akakuletheli umuntu ongafani nawe. Umuntu la kulethela yena kusuke kuwumndeni wakho wokomoya usuke efana nawe shosho, noma lo usuke ku-understanda emndenini usuke efana nawe. Le ndaba iqala kanjani-ke na? Iqala ngalesikhathi uthola ukuthi ekhaya uyakhula. Ngike ngachaza ukuthi abantu abadala baqala umuntu esazalwa, baqala ephuma esiswini. Uzothola ukuthi ekhaya la kuney'mfihlo zakhona, noma umuntu uzofika khona indaba yakhe ayifihlile kuyena la ngaphakathi, azi kahle ukuthi angeke ayixoxe futhi angeke ayitshele muntu. Asefika le ngane le nabantu abadala izofika ikhulume leyo yinto. Obviously imfihlo yomuntu isivulekile, akusesiyona imfihlo. Noma uthola ukuthi umuntu mefuna ukwenza into ngendlela yakhe afuna ukuyenza ngayo, le ngane leyo izofike iphikise leyo yinto. Meyiphikisa izoshaya umthetho engazuthi ushaya umuntu omdala. Angeke-ke bangagcikeki abantu ekhaya ukuthi abasakwazi ukwenza izinto zabo. Kunomuntu nje omncane futhi ovele aphazamise yonke into ekade sebehlelile ukuyenza. Ngoba ngikhuluma ngikanekisa ngomuntu omncane, ingoba lento iqala kumuntu ukhula naye ukuze kube uyoba mdala. Nakephi akekho umuntu omdala othanda ukubuswa umntwana ekhaya. Akekho umuntu omdala othanda ukugitshelwa umntwana ekhanda. Bake bacabange kanjalo ngoba basuke benga-understand ukuthi akusiyena lo muntu osuke ekhuza leyo nto, akusiyena lo muntu osuke ethi akayithandi leyo nto. Ngizokanekisa, uthola ukuthi umama ukhona lekhaya useshintsha amadoda akhe la ekhaya. Le ngane le nabantu abadala izokwazi ukumkhuza amanyala lento oyenzayo kanjani ngendlela ebeka ngayo. Impendulo yomuntu omdala izothi angeke ngibuse wena lekhaya mina umncane. Kanti uthola ukuthi akusakhulumi yona, sekukhuluma umuntu omdala ongene kuyona, ophila kuyona, ngoba enye ingane mengeke ibe nankinga, meyizojabulela nje ama-chips namadanoni okufikayo. Inkinga yomuntu omdala nengane nokuqala ukubandlululeka nomuntu onabantu abadala iqala kanjalo. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi omunye menesho ukuthi lento afuna ukuyenza unesiqiniseko sayo ukuthi i-right, vele efike lo muntu ayihlaba ayihlikize leyo yinto. Sengathi umuntu ojobelelayo, othanda izindaba zabantu.
ngiye ngithi-ke mina kuyinhlanhla nomusa kaNkulunkulu ukuthi ukhulele emndenini wabantu abazo-understanda ngomuntu onabantu abadala, ngoba mawukuthi uzokhulela emndenini wabantu abangayi-understandi sanhlobo leyo yinto, kuba nzima. Ukuqala kokubandlululeka komuntu onabantu abadala, ubandlululeka kanjalo ngoba yena ngisho ngithi uyaphapha, abanye bathi uyaphapha noma undlavini noma ukhuluma izinto ekade zingakabonakali. Omunye uthola ukuthi kade elalele nomuntu khona mhlawumbe into ehlonishiwe lekhaya, uzosengena ingane encane izovela iyisho leyo nto. Wena sibanibani hamba uthenga ukuthi nokuthi noma ukwenzeleni ukuthi yindaba wena unje. Kuyaqala-ke lapho uba nesicefana. Umuntu mekhona into ozoyenza useyazi ukuthi nayi le ngane ekhuluma kakhulu, nangulo muntu opepereza kakhulu. Siqala lapho isidina somuntu onabantu abadala. Uzubheka ukuthi ngempela hayi ngoba suke bekuzonda futhi. Inkinga kusuke yilento leyo osuke uyiyona. Ungakontroleki. Abantu abadala mebengakalashwa abakontroleki, umuntu wabo uyadlabhazisa, uba yidlaba. Ngoba uma kuwukuthi uselashiwe sekuyazeka ukuthi lo muntu uhlushwa abantu abadala, bayaqala bazwane abantu, okukhombayo ukuthi hayi ukuthi ngoba suke bengathandani bengazwani, yingoba suke bebanga indlela yokukhuluma. Waqala walashwa, bayaqala bayazwana ngoba nomunye useya-understand ukuthi lo kahle sonke lesikhathi mengingasiyena lo nje, mekwabantu abadala baqale bamlalele, naye aqala understand ukuthi okay, ekhaya mebengangazi mina ukuthi nguhlobo luni lo muntu, abantu baqale phansi bazwane, hayi ukuthi ngoba basuke bengafunani noma bengazwani. Iyona into edala ukuthi abantu abanabantu abadala kuthiwa bayabandlululeka. Isizathu yileso. Ngiyabonga, ngiyacela ukuthi usubscribe kwi-channel yami uMakhosi Umkhize lona ku-Urban Sangoma. Mawungakaze usubscribe kuyona, ngiyabonga. uNkulunkulu anibusise lapho eninenkinga khona emakhaya, la ungazi ukuthi uzoqaqa kanjani khona. Ngiyacela ukuthi uJehova ahambele kuwena kunoma yiphi inkinga onayo. Amen.